hamba ukhuluma uthobani banenyoka wena uyithathe ngaphi? Sabona baba Nshani. Siyaphila njani? Ubaba u2+2 lo ngithi. Kunjalo. Baba siyajabula ukukubona sesifikile phakathi kwamhlaba uyalingana. Kuthiwa kunjani ngambe kaqhubalo nimbiwe egcekeni? Uqhubalo nimbiwe egcekeni. Siyaphila le ekhaya mase sifikile. Kuyaphoqa noma kanjani. Okay. Baba ubhekise ngumsebenzi wakho omningi and we felt ukuthi kubalekile abantu abasha abala ngaphandle babone bezwe bafunde izinto ezithile. Siyazi izinyanga zikhona ngeke sisho ukuthi izinge zamanga noma zimaqiniso kodwa ngicabanga ukuthi imisebenzi yayikhulumela. Kunjalo. Ubaba +2+2 mhlawumbe wakaba isibongo. Ubaba uSpiya. Otholakala la eJozini. Endaweni yaseDalshini. eDalshini. Yeah. Ithini inombolo kamkhulu in case sifisa if umuntu ebuka le video efisa ukuthi akufonela akuthola ngikuthola kanjani uyafoneleka uya WhatsAppeka kwenzakalani? Ngiyafoneleka nje kuphela. Ufoneleka inambeni ethini? Inombolo engifoneleka kuyo ithi 072 737 85 14. So 072 Yeah. Izobonakala khona la futhi. So sebeyokutshela abantu uma ngabe bekudinga. Ake sihlale endabeni. Ngifuna sikhulume if kuyenzakala ngingakwazi mina njengangile ekhaya nje ngifuna ukuthola ngopartner wami. Ngingathola yini ngopartner wami o umuntu mhlambe engijola naye ke not ukuthi sishadile o ku possible yini ukuthi kwenzeke kanjani? Lento yokuthwala ibucayi kodwa iyakwazi ukwenzeka ngaleyo ndlela osuke wena uzicelele ngayo kudokotela thizeni ukuthi mina ngifuna ukuthi ngithale ngopartner wami noma umyeni wami. Okay. Lokho kusuke kukuwe into kanjalo iyenzeka. Okay. Mhlawumbe umkhulu ngathi ungasichaza usenzeka kanjani o ngibona ngani umuntu engithandana ukuthi mhlawumbe uyaganga ngento ezame ezithile mhlawumbe ukuthiwa nama spams uyawathatha mhlawumbe uzokuthiwa ngibe ngivakashele kwa boyfriend kwalahleka into ethile angakwazi ukuthatha lezo into efana nalezo enza imali noma mhlawumbe athwebula inhlanhla yami o esikhathini esiningi vela akakubulali. Omunye nje uyayisebenzisa ukuthi uma ilale nawe useyazi vele ukuthi inhloso yakhe ifezekile wena okwakho usuzoloka njalo inhlahla yakho isebenzele yena kwenzeka kanjalo isikhathi esiningi hayi ngokuthi kuze kulahleke impahla noma kuze kwenzakaleni noma kuze kutshontshe inwele kodwa into nje yenzeka kuya ngokuthi utshelwe kanjani umthetho lapha esigodlweni noma eoffice. So ngenza ukuthi ngilale naye adinge nje lokho nje then inhlanhla kunjalo nje betinto zami nje kunjalo nje izinto zakho ziyokuma futhi angeke avume ngisho ukuthi uyamshiya uyobona ngalokho ekulandele kuncenga ngoba uyazi ukuthi uyadla ngawe ngoba uyazi ukuthi ifa lonke likuwe ukusuka kwakho kwempilweni yakhe kusho ukumosheka kwezinto zakhe. So ke uma ngabe ngisola noma kuyaba yini indlela engabona ngayo mhlawumbe if nje ngiyoyihlolela into zami kenze ukuthi umelaphi wendabuko angixoxela ngitshela ukuthi wena khona umuntu owenza into ethile ngawe o inhlanhla yakho yathwetshulwa o kuvumelekile kithi bodokotela ukuthi sikuchaze lokho ngoba thina inhloso yethu njengenyanga ukuthi sisiza abantu. Uma sikubona ukuthi kwenzekile kumele sikutshele ukuze ube nendlela ukuthi uma ungakuthandi ukulungisa uma ukuthanda ukuyeke kanje ngoba kuthinta umnotho wasekhaya. Kuyalungiseka? Kuyalungiseka. Into enziwa umuntu iyalungiseka. Into enziwa umuntu iphinde ilungiseka. Mhlawumbe sikulungise kanjani kube iprocess ende edinga imali eshisiwe noma? Kuya ngokuthi lo muntu bekusebenzisa ngayiphi indlela noma lo muntu wakho ukuthwalise ngayiphi indlela bese kuyabukeka ke from lapho ukuthi yini esingayenza uma ukuthi umuntu uthwale ngawe noma uyakusebenzisa ezithwaleni zakhe bese ke nilungisa ke from ngalo ndlela bese ngiyakwelapha kufanele mhlawumbe it does not matter ukuthi usikhatha isikhathi singakanani ngisebenzisa noma mhlawumbe uzothi ayingeke mide manje leminyaka ngesakwazi ukwenza lutho noma mhlawumbe mengisheshe ngathola ngenxa ukuthi siwe kungekho mnandi kulohlu okuthwale ngaye kuyakwazi ukuthi alapheke ukuthi isikhathi singakanani hayi
akunankinga lokho. Okay. Yeah. So ungatshela abantu laba abantu abasha labangaphandle mhlawumbe osolayo ukuthi kungenzeka into ekanje ukuthi wena mkhulu ungakwazi ukubasiza. Ngabalekelela nje baningi, abanye bayafona, abanye bayafika abakhala ngokuthi amadoda abo athwala ngabo. Abanye imvamisa abantu bala amazweni angaphandle bafikela kube ngathi bafuna izintombi noma bazokwakha ubuhlobo, kanti la bazomosha osidadewethu babasebenzisa emabhizinisini. Yazi mkhulu usuthinta leyo ke impela iyona I think ebakhathaza kakhulu ke labantu abasha ngoba bayabavumela laba bantu bangaphandle kanti inhloso enkulu kakhulu yize kuthiwa khona abanothando awuri no ngoba ngikaze ngizame kodwa kuthiwa iningi la no angikaze ngizame ngiyabaza kodwa kuthiwa iningi labo lisuka nenhloso ezithile lokusimamisa amabhizinisi abo nomnotho. So mhlambe umuntu uma ngabe seyenzile lonto nonga kwebusiness like alenzayo lingaphakama. Liphakama kakhulu. Ngoba usuke enza into atshelwe yona, into futhi naye akholelwayo kuyona. So angeke izingaphakama ngoba ngikathi iphakama kujabula yena umnotho ungena ephaketheni lakhe. Sengifikile usungilaphile ke manje kwenzakalani kuyena? Uyaqala umnotho uyantengantenga. Usuke usuntengantenga umnotho lapha amandla kasabi nawo. So sekuyadinga ukuthi aphuthume speed aye kudokotela wakhe. Ayozama ukuthi athole ukuthi mhlawumbe angahamba ayothola omunye aphinde aqhubeke noma kuyenze ukuthi kudingakale mina ngempela. Ayifuna zame ngayo yonke indlela ukuthi uyakuthola wena. Angibuyise. Kuyaphoqa ukuthi akathole wena. Oshuthi ngenze umuntu omohlwane naye elokho encenga mhlawumbe ahamba abuye mhlawumbe kusuke mhlawumbe ngalo uthando kuphela mhlawumbe kusuke khona into abonayo ukuthi ikhona la. Kunjalo ikhona into esuka ilandela la kuwe ngoba nkathi esuka kuwe nehlukana nomnotho uyancipha uyaqala uvelela amabhadi kufa imoto kwenzeka lokho nalokho. Uyaqala ke manje uyabona ukuthi ongatshelwa kodwa ukuthi angimphathe kahle umuntu angasuka eduze. Nomkhulu ngicanthe le topic le iyacaca sejabula ukuba kanye nawe ushilo wathi usejozini endaweni yaseDungeon. Yebo kunjalo. eDungeon ngase tavern. Yeah. Thathu left. Yeah. Okay, depend ukuthi uqhamuka ngakuphi. Yeah, but inombolo lo mkhulu yona ishilo uthi 0727378514. Kunjalo nje. Okay mkhulu hayi siyabonga ukuthi sibe nawe. Yebo. Ngifuna mkhulu ke sikhulume sisuka le kude seza le mhlaba yalingana ngoba abantu bathwele kanzima la ngaphandle baneyinkinga and bayafisa ukuthola usizo. Ngifuna sikhulume ngenhlanhla ngokuvalwa kwenhlanhla ukuthi uma wozalwe nenhlanhla kuthi uzalwe nenhlanhla uzalwe wembethe ukuhamba kuthiwa inhlanhla yakho ayisekho osunamabhadi sikulungisa kanjani? Ikhona into ukuthi umuntu uzalwe enenhlanhla. Kahle wonke umuntu ophilayo emhlabeni uzala enenhlahla yakhe. Bese ziyehlukana ke phela ukuthi wena uphuma ubhekephi nami ngiphuma ngibhekephi. Kodwa wonke umuntu unenhlahla yakhe ngoba thina amaZulu sinenkolelo ukuthi umuntu uzalwe efumbethe. Lokho kuveza ngokusobala ukuthi wonke umuntu unayo inhlahla. Kuyamosheka ke mase silokho esikhula. Uthola ukuthi ke manje izinto kuwe sezisala emuva. Thina silokho siyaqhubeka. Kodwa nje inhlahla wonke umuntu unayo. Ngizalwa nginayo inhlahla. Uzala unayo inhlahla ingeyakho futhi uhluphe kunayo. Yini kumele ngiyenze ukuzekela inhlahla engizalwe ngifumbaniswe yona iqaqe izinto zami ngingabi ilento engiyona. Ezinye izinto evale ukuthi abantu inhlahla zabo zingasebenzi indaba yomsamo. Umsamo nawo uyaba ingxenye yokuphazamisa inhlahla yakho. Bese kuthi okunye kube umona nje wemndeni ukuthi ingane kabani ngeke izibe utho. Ngoba mayiba nowutho izosidlula thina. Kuningi kakhulu. Okunye kuyaba umona nje kwabantu ophila nabo uthola abangani bakho abakufisela into enhle bafuna wona uhlezi ungaphansi kwabo. Yebo. Okay. Ngizixaka kanjani ke lezo zibopho omkhulu noma mhlambe ngithola kanjani ukuthi sekubhedile ngiyeza ngihlole ngibe sengiyatshelwa. Into ebaluleke kakhulu ukuthi uhambe uyocheck impilo yakho noma uyohlola. Uze ukuthi empilweni yakho ime kanjani, iziphi izinto engayilungisa. Futhi uma unqena ukuhlola, kufuna uqonde straight epointini lokuthi mina ngifuna ukuhlola, mina ngifuna ukuphumelela. Bese wenza lento obona ukuthi iyona ezokuphumelelisa.
ngoba inhlahla isuke ikhona kuwe kuphela nguwe osuke uvumela izitha noma lezi zinto ezikubambayo zithola indawo kuwe. Ibuyiswa kanjani inhlanhla mkhulu? Ngiyibuyisa kanjani inhlanhla yami njengamanje? Inhlahla ilula kakhulu kuya ngokuthi imosheke kangakanani ngoba kunye uthola ukuthi kunomfowethu owayithwebula inhlahla yami. Akulula ukubuyisa leyo nhlahla. Kuba nzima mase ikwazi ukusebenzela umunye umuntu. Shuthi nje mina sengisele nje ngisithombe mina. Yo. Bese kuba khona inhlahla othola ukuthi lo muntu nje ufuna ukugezwa amanzi amnyama nje, ufuna ukugezwa. Ugeza ngenkukhu, uma ugeza ngenkukhu, ugeza ngentelezi, uma ugeza ngentelezi, kuya ngokuhlukahlukana ukuthi ngenkathi sicheka sichitha amathambo. Lo ubizelweni yini okumele yenzeke kuye. Yebo. Bese ke nithatha ke lapho ke. Bese sithatha lapho ke senze lokho. Bese kuba khona labantu abazala bembethe. Umuntu ozalwe wembethe ukumkhumula lengubo yakhe. Noma ke kubucayi lokho ngoba okuningi lapho isuke kungadingi thina bodokotela kodwa ukususa ingubo kumuntu kodwa isuke kudinga umndeni wakhe ukuthi umhlambulule mina kwami ngumnika lo muthi. Ozofika ushayele la point. Okay. Bese phila kamnandi. Okay. Yeah. Uma esengithi ke mina mkhulu lento esho ngeza kodwa sengageza sengikhathele ukugeza kunini kangeza mhlambe athi umuntu sengigeze emfuleni ngegeza emanzini ngegeze elwandle ngegeza yini ama pink water lawa kuthiwa kugezwa ngawo akuhlangani ukusuke how do you get to that point ukuthi mhlambe sengigeze ka 100? Okay. Yazi ukuthi into enza ngiyageza ngisho ka 200 uma ungakaqondani nento edinga igazi lakho. Ngoba into ehluphayo ukuthi thina sonke thina bodokotela sesazi konke. Yabona masiwazi konke isuke sekunenkinga. Ngoba akekho umuntu ozomxosha ukuthi hayi lokho angikwazi phuma. Uyayibona. Manje ke leyo nto iyele egcina ukuthi aze kubalela umuntu sengiphuma ka 2+2 kodwa kwenzeka ngalutho. Angithi lokho suke ekuthenini mina ngivuma into engekho noma ngifuna ukuzama ngayo. Lento nje ufuna ukuthi uncenge idlozi la ukuthi mina ngifuna ukusizakala kodwa ngifuna ungikhomba umuntu ozongiqola noma ozongidla imali. Ngifuna umuntu ozokunenqa. Lokho kushweleze wena usewedwa. So kupossible ukuthi idlozi moncenga ibizwa ngani ukuthi ukuphahla noma ukhulume nalo liyakwazi ukukhombisa ukuthi iyakusibanibani. Liyakwazi idlozi nakhona ukuthi ninamadlozi kodwa niwazi ukuthi amadlozi akini akhulunyiswa kanjani nokuthi amadlozi akini ajajuliswa yini. Kodwa nawo wena amadlozi kunendlela yini ehlukile kunendlela ehlukile. Omunye umuntu udinga ukuthi aphathe ibhodlela nje lodwa likagologa akhulume nalo. Omunye umuntu udinga ukuthi aguqe phansi ashisa impepho. Khona idlozi elingayifuni futhi impepho. Bede kakhulu. Ingakho kufuna ukuthi lento mawuyenza kukhona ukuthi uyayenza into uzokhala ukuthi sengihlabe ka 100 sengihlabe ka 20 vele ubuchithi wenza iphathi wena. Ufuna ustick ubuke ukuthi yini le eqondane nami ngingenza kanjani mina ukuze kulunge lento. Bathi mkhulu umuntu uthola kanjani lokho? Wazi kanjani? Uwazi kanjani indlozi la kogogo komkhulu lithanda lento le? Kunezinto eziwu3. Kungaba ukuthi uyahamba uyehlola. Okay. Noma uyangifonela mina. Okay. Mina nje ungifonela ngakutshela uma uthi ngifuna ukuxhumana namadlozi akini. Ngitshela ukuthi efonini ngutshe thamba uthenga ukuthi uyangizwa bese ngithi in 2 days fanele uwabone wonke bakutshela ukuthi wena impilo yakho isalaphi bakutshela ukuthi lungisani angikwazi sikhuluma efonini mina sengikuthuma esitolo hamba ungitholela ukuthi engeke ngize ngikubalule kuba abantu bokuzama abeze la bese kwemoshakizini hayi abeze kuwena mkhulu ngithi usushila ukuthi unakho so bazofona mebekufuna niyazi ngixoxa kanjani nabo bayofona obayoza labasho ukuthi mkhulu angikwazi ukukhuluma nedlozi lami ngiyazama hlangana ngiyaphahla ngiyavuka ngo3 ekseni wavuka ngo3 phela mkhulu uma ngo12 ikhona lonto vele ya ukuphahla kunesikhathi sakho kodwa ukuphahla kulele emlandweni wabantu bakini ukuthi bona uma bebephahla ntambama konje ukuphahla kuhle ntambama intambama ke sithi nje from 4 uya le ntambama okay manje intambama manje yabona ekseni futhi kuhle ekseni uyivale ngo12 kunekhathi zakhona ukuphahla awuveli nje emini bebade obani ozobathola ngoba nabo lamadlozi ayahamba phela
ahambe efuna ukudla lapho ekhona imimoya. Mase ivela ngo-12 ebusuku mkhulu. 12 emini. Oh. Emini jabulula ukuthi uphahle emini akukho kahle. Okay. Kanti ntambama wonke umuntu usuke sebuye ekhaya. Okay. Mayisebuye ekhaya usuke subika udaba lakho wena emadlozini ngenhloso sokuthi uyazi bonke sebabuye ndawonye. Ingakho kuthiwa kuphahlwa ntambama, phahle kodwa hayi wonke umuntu. Angisho ukuthi wonke umuntu kuyelana nedlozi nomthetho wakini. Ukuthi Nina kini nenza kanjani? inkolelo zethu. Inkolelo zenu. Ngoba imizi nemizi ayifani njengoba ubona izibongo. Okay. Kunjalo. Okay. So ke mkhulu so mase siconclude sisho ukuthi inhlanhla kupossible kululo kungenzeka ibuye iyabuya kahle kahle. Akekho umuntu odalela ukuhlupheka emhlabeni. Uma ngithi ngekuhlale kunje ngisuke sengikhulumela ukuthi kungaba ukuthi isikhathi asikafiki. Uzahamba ushayisa la ushayisa khona. Kodwa impilo iyaguquka futhi inhlahla yomuntu ihlezi ikhona idinga wena uactivate nje. Uma usuke wayithinta ubathi uthwele noma ungakazi uthwala. So usho ukuthi wonke umuntu kumele kube khona into esukuma yenzayo nje emhlabeni nje. Akufuni ugoqa inyawo. Angithi mawuphethe ikhanda ubiza idiscipline, ubiza why ungahlali. Phela hlala ubambe la uthi ngegama lika Jesu mawuyinkunzi wena. Lizoqhubeka ikhanda likuqongqothe. Ngoba likuthinta lisho ukuthi washout sukuma do something. So angeke ngikwazi nje ngivele nje ngicebe nje mkhulu ngicebele nje. Okay. Ngingenzanga lutho nje lutho nje. Asenze kanje. Lutho nje. Ake ngichaze ngendlela yami. Kuyenzeka ukuthi ucebe ungenzanga lutho kanti kwasebenza abazali bakho ungakazalwa wena. Bakayinela indlela yakho ukuthi uma ukhula izinto zizenzakalele. Mhlawumbe unohlanga nje ongalwazi. Wagcatshwa lo msemncane ngoba phela umuzi nomuzi sikholwe ukuthi unenyanga yawo. Ubone nje ukuthi zakho ziyakhanya kuze kuthiwa hayi wathwala awukwazi ngisho ukuye enyangeni. Ucuza usho hayi mina yaza angenzi lutho. Ngeke bakukholwa abantu. Kodwa wena sukungaze lutho lento isegazini. Wasebenza umzali. Wangakutshela vele kwakufihla kuqala. Kwakufihla kuqala ingane nje yayisaba kabi inyama. Izinto eziningi zazifihlwa. Uthola ukuthi kupheka ukudla. Yabona nje ulinganisa ukuthi unesithembu la. Uma unesithembu ufuna ukuhlanganisa izingane zakho ukuthi zizwane zingabi nakho ukuthi ngizalwa umabani. Uyangisa? Leyo nto la ngithi sikufunani? Pheka ukudla. Mhlawumbe uthatha amanqondo wagalela ebhodweni. Uma upheka ebhodweni amanqono enkomo bese ufaka lo muthi lapha. Kwenza lo yababa la. Angithi bese uphakela ingane esitsheni ngale kathi zidla. Kungena lo poison omnandi. Hey ngeke kube khona ukuthi lo uzalwa imuphi umama lo ngeke bayoba munye ngeke futhi bazibabulalana. Kodwa ngenxa ukuthi abanye abantu bavele bebona abantu baba nesithembu benze nje sekubhlungu kuyajahana ke manje sekubanga amafa. Kanti lento umusukuma isikhathi savuma uyakwazi ukuthi uyihlanganise ithuli beyimbomba. Ubona omama bezwana nje baze badanse ndawo umangala ukuthi hayi labo uyabashaya nje abantu bokushawa labo bashaya ngoba banamakhanda abo. Ngoba nelakho ngilibonile. Hayi angidala. Okubalekile ukuthi umuntu nomuntu azifune yena ukuthi kanti mina ngubani, kanti mina ngidalelwe emhlabeni. Yini ke into ejabulisa mina? Yini ke engasiza mina empilweni? Ngiyakuzwa mkhulu siyathokoza. Ngijabule kakhulu. Futhi kubuya ngami ngaba nehambe nokuhamba nilokho nje nishutha mkhulu siyahamba. Yini lemkhulu uba lo hlele eceleni? Ubonaphi manje? Nazi izinto mkhulu igubhu la yini lemkhulu? Isigubhu noma ithungu noma yini lemkhulu? Isigubhu lesi sinomuthi ongahlala ekhaya. Umuthi lona ongahlala ekhaya njengoba ngifihlile. Wena ubona kanjani ngoba lento ifihlile? Hayi ngiyayibona. Mase manje njengoba ngiphuma mase ngiyithatha kuyokwenzakalani? Ngiyayibonela. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngoba nami ngisaba nje ukubeka ngale ekhaya ukuthi ekhaya nginezingane ngihlala nabantu. Asikhulume ngokuthwala mkhulu nezigubhu. Ngifuna manje kuzuwe mina le KZN. Ngifuna ukuba nemali. Kodwa mkhulu angifuni athi umuntu mfela mhlawumbe athi yazini angifuni mhlawumbe ukuchitha igazi. Kodwa ngifuna lokhu serious.
angikhulumela awusisi nje ngizokhuluma abantu besifazane la ngiyibona inhliziyo ukhuluma abantu besilisa mhlambe lo sisi lo uthi mina mkhulu kupossible ukuthi mina ufuna ukuthwala ngamadoda mkhulu ngitshole nje ukuthi nje angazi khonto kanjalo ikhona ukuthi nje jola ngakuthola ngamadoda ngazi kanjani angwabulali kodwa nje kushaya ngidlule into enjalo hey ikhona into enjalo njengoba kukhona isithwalo samantombazane hayibo nesithwalo samadoda sikhona hayi ngeke ngicela samantombazane hayi usiyasicela sikhulume ngaso isithwalo samantombazane ke sinjani sibalulekile sihle sikhilimile siyathandeka okay ngoba kufune wazi ukuthi awubi naso straight sakho okay awubi naso straight sakho kuphela wena ukulala nje nabo nokulala futhi bazizela bona badonswa yilento esuka isegazini la hayibo mkhulu yini le ikhona phela lento ukuthi ma usesikuthwalisa bese kube yiyona le ezodonsa umnotho iwusondeze egazini lakho manje lento ijulile ngeke sikhulume kodwa mase siku on one endlini kufanele ngikutshele ngithi nayi ke lento igwinye lento uyibona ngiyibona ngigwinye ngiyibona yebo uyibulala lento bese uyayigwinya ngale nkathi igwinya lento bese iyahlala la emalungeni akho ilokhu ikhule bese iyakutshela yona ukuthi ngosuku makumele ulale nabantu abawu5 kufanele ulale nabantu abawu5 mengabatholi awukwazi ngoba vele awukwazi yona iyayenza lento iyayenza lento and imali iyayenza kakhulu hayibo kodwa kufune kwazi ukuthi wena angeke usathandana nomuntu nje uthi ngine straight sami so what if ngiyambona lo omunye kulaba ngithi hayi lona ke shame Nkosi yami lo ngiyamthanda kodwa ngiqhubeke phela mkhulu kodwa mhlambe lento ngeke ukuthi ngithi lo amkhulu wabasibo kwasibiya ngasibiya cha ngisingisho abanye usibiya make an example usibiya lo understand kodwa futhi ngisafuna ukuqhubeka nabanye ayifuni ukunderstanda lokho ngeke understand lento ngoba yakhiwe inendlela esebenza ngayo uma igqoka uformal njalo emsebenzini kufanele kube uformal njalo emsebenzini hayi indaba casual hayi ukuthi ushintshe ngelinye ilanga okay uma ku-overall kube overall ngakho ke kufuna ukuthi wena wazi nje ukuthi impilo yakho isebunandini one way kodwa uzoba nemali simalini lesithwala omkhulu sengike ohlawumbe umuntu othi yazi ngiyafisa azi ukuthi ehlawumbe around ithwalo la ekhaya ziqala kuba mhlawumbe asingathikilisi sake sithi mhlawumbe ke singarange mhlawumbe from u1 to 2 I make an example yeah ngizongathekisa ngoba sikwini siyangathekisa kodwa ithwalo zala ekhaya zibi ngaphansi ka75,000 manje mkhulu engingenalo 7,000 ngithi mina nolalela ngina u10 mangithatha lento masiqali ukubona mina ukuthi nanga umhlaba yalingane ngizobonga kumkhulu ngizosho ukuthi leyo lalela lento yenza wanda angeke size sikwenze lokho ngoba izibhoko lezi azi understand kungcono into esuke njengokuthi bakulethile omakhelwane uyagula uyasiza ngiyakwazi ukukubikela emadlozini noma kubanikazi besigodlo ngikusize lokho kokuthwala uyishaya iphelele uyibeke phansi ngunika izipoko zakho uphume uyobhekana nazo for the rest of your life hayibo izipoko kanti futhi khona lokho ke ngikubizi kuya ngokuthi phela uthatheni mawufuna inyoka uthatha inyoka mawufuna imkhovu ufuna imkhovu mawufuna omantindana uthatha omantindana mawufuna ikhova uthwale ngekhova ikhova sokuthwala kuhlukene ukuthwala namandla okuthwala akufani okay ake sibuyele kule kuze singayihlakaze kakhulu usefikile kusisikile la usumtshele ukuthi usayigwenya ke lento usiyamtshela ukuthi hayi uzokwenza 1 and 2 and 3 and 4 ayithatha ke into ehamba ayingeke mhlambe ke iphinde imhluphe mhlambe usifuna izingane umndenini igazi cha akwenzeki lokho ngani ngoba usukuthwale nje ngabafana noma ngabantu besilisa okay iyona ndlela ukudla ngayo the more nje wena ulala nabo khona kuyajabula okay and then mase ngisale phela mhlambe ngiyacanga mhlambe ngizobe sengendla nomndeni wami
ngaleyo mali bese ngihamba vele ngihamba nakho sinale mbandela naso simele lokuthiwa mhlambe usala utshelile abantu basekhaya ugcwatshwa naso o uyasilahla is there any lokho awukwazi ukulahla ngoba kusegazini oh yeah lokho awukwazi ukulahla uyongcotshwa ngosiko nje lwakho olwakini kodwa lento yobikhona phakathi kwegazini uhamba naso isakho lesithwala so lesithwala kodwa mase ngifika endlini khona into sengifikile la ngayigwinya lento khona into engigoduka nayo ngikubambile khona mhlawumbe into ezozothi kodwa ke noma elungu ngo12 noma ngo11 iba sendlini ugoqoza ngazi siyafika igroup mhlawumbe ezothiwa ngo11 mina ngiyazula ke ngithi mhlawumbe ngisathi ngiyaphesheya kuthiwa hey buya manje South Africa isigubhu sakho ngiyakwazi ukuthi icontent ngibamba tangible lesithwalo leso sisigubhu noma siyinto engaphakathi sikufaka egazini lakho okay kuba nje automatic kuba segazini lakho so which takes me to our next question ethi ukuthwala then ikuhlukene khona lokho kuzoba physical ngihambe into kanje esigubhu kukhona lokho kuzoba into engaphakathi ke njengoba usho so akuzona zonke ongizozibona khona konke ohamba nento ephathekayo uyazi ukuthi mina ungafika ukuthi uzothwala ngabafana bese mina nguthatha ngufaka esigodlweni esikhulu bese nguphosela umbila nje u2 noma u3 noma chocolate nje abo4 bese ngisuke ngithi hamba ngakuthinti ngisho ukuthinta hawu ngizothwala ngizofuna imicebo ngakuthinti ngisho ukuthinta uyothi mawufika endlini uzobabona abantu abahlukene bobe bakukakile la embhedeni bafuna ukungena manje physically oh no life awuphuphi endlini awu kwami angithi into bona sebaza ngathini sebazo activate yona ukuthi manje ayisuki siyafona wena dokotela ngiphupha ukuthi nokuthi hayi futhi kufika ubani umuntu okanje angimazi lo muntu ube muhle ukuthi ngiyabona sebengena lapha kwami ngicela ukuthi liyakhiwa bese ngithi ke mina hayi ke buyakhe siyosekunjalo ke siyaqala ke impilo yaqhubeka so ke lesitholo siyaqala ke imali ngenza kanjani kumele ngibe nebusiness elithile ke ngilenzayo ke o kumele ngidayise into ethile who gives me money uyabona lokho kusimple ngalendlela ukuthi ukuqala nje kokuphuma kwakho uye emamall noma uhambe lephi okubonayo ukuthembisa izulu nomhlaba ngisho engakwazi so ngathutha amadoda nemali hayi phela lento iyaphila iyasebenza ingaphakathi kuwa ngithi sukusigwinyile la madoda la travel emoto ephezulu hawu la madoda ahamba ngawodwa emotweni yiwo lawo suke siyawashaya nje abe into angisamiswa nje unombali wale basebenza emqaqeni ngithi hey laba bangibheki laba ngibheka isuku elikhulu izinga lapho mkhulu hayi mkhulu so isithwalo samantombazane ke leso ke siyaphila sinamandla siyathandeka sayivusa imizi nemndeni ayi mkhulu ayi no ngicabanga ukuthi ukhona futhi nabo isuke kumnandi ngalendlela ukuthi uma ke wahlangana nawe noma walala nawe hey nakusasa afisa ukubuya but inkinga bese phela mina ngithi ngizama ukuloku ngimhlehlisa uyakwazi kodwa phela umkhulu without ukuthandana naye ngithi angisilaba abanezimali aphinda abuye ngelinye ilanga kodwa uyazi ukuthi asikho ku relationship asithandani kwenzeka kanjalo ngeke uthandane nabo labantu baningi kakhulu kodwa nje manihlangana uyajabula lento yakho iyakhula phakathi uyaqhubeka uyaceba uyaqhubeka kuba nomnotho uyaqhubeka uyavikeleka uyaqhubeka hey imnandi lento imali ngizinikwa ibona noma ungayiniki ibona zonke kodwa empilweni yakho whatever oyenzayo lento phela isikuse empilweni yakho igwinye ibe ngaphakathi yonke into ethinta nguwe kwenzeka imanga so ne business ke shothi engilirana eceleni liya kuyaphoqa ngithi ugwinye lento oyigwinyele yona uthwele mkhulu no ngiyakuzwa asilindele ukuthi abantu bathi bawuthwala babuye bahlupheke waqala nje wathwala ufune wazi ukuthi inhlupheko ibeke eceleni singenelele ekuthenini wena ube nomnotho mkhulu ukuthwala sekufana nento engathi normal singathwala sonke uthe wena mkhulu uthe yini mkhulu singacategorize njengenyanga ngikho konke mina ungaba umthakathi ubuloyi ukuthandaza
Uba isangoma ngiphethe yonke nje mina imoya. Oh, yonke Yonke ikhona. Singathola sonke? Singathwala sonke. Kumele nisithwale mkhulu. Ukuthwala kuhle kube. Okay. Kodwa kulabo abantu esebehlulekile bezama iminyaka ehamba. Umuntu alala ngadlanga kudilika izindlu umndeni uyabhubha. Akathwale man, ulindeni. Ayisekhe ayikhenze njani. Akathwala ulindeni. Makukhona ithwala ezinhle, khona ithwala ezimbi. Wena uyohlupheka ukuthiwa ikondlela kuphila. So mkhulu besakhuluma ngale ukuthi ke le abantu besifazane bokuthola intozi. Beside ukuthi sengazi umuntu athwala unawe wena mkhulu umuthi wena mkhulu ukuthi umuntu mhlambe awugcobe ageza afuna ukuthwala nkosami ngane abantu ithi nje mina mkhulu ngifuna nje umuntu uattract amadoda nje anemali. Nginawo. Hayi amadoda nje inkosi yami usifuna umuntu attract amadoda anemkhaba. Okay. Into enzakalayo. Mhlawumbe umbuzo omkhulu ukuthi ukhona yilo nto ukuthi umuthi attract amadoda beside ukuthwala. Ukhona. Okay. Ukhona impela udonsa amadoda ngalendlela emnandi. Omunye uthatha ukumikise nento yakho igcobayo, omunye uthatha ugcobe wena. Omunye uthatha ushaya isiphambano umulala. Kuze kuseni nje ngisho kuthiwa nihamba neGroup kuyobuka wena. Kuyobuka wena. Ngisho ungagqoka kanjani. Ubuke lo nje. Bayosangana nje abantu kuwe baze bashayane futhi. Lo mkhulu umuthi affordekayo ke phela lo ngiyacabanga. Kulula kakhulu lo. Mhlawumbe imalini le. Phela mkhulu ukhuluma naye abantu be channel yami ziyayithanda izinto lezingane but zingawuthola nkosi yami. Hayi, ulula nje umuntu uyafona. How much mkhulu? Uyofona, ulula kakhulu. Uyaffordeka. Kakhulu. Ngaphuma nguphethe nje. Ngizokunika nje. Ngenzela babone bele mase bemona lokho ngithi ngiposta lapha ngithi hey Dubai bazi ukuthi ayi guys ngizothola ngiyathakatha manje. Yeah. So ukhona mkhulu lo umuthe kanjalo without ukuthi mhlawumbe ngize ngilokho ngiyokuklenza uyahambisa mhlawumbe kumele ngigeze bese ke ngoba ngizokuthiwa mhlawumbe umuthi futhi awusebenzi uma ngabe ungcolile angazi into kanjalo. Cha. Umuthi usebenza nanoma ngakonjani. Umuthi uma uphila noma ustrong wona usuku strong wona. Ayikho lento ukuthi manje soyoqala kulokuthiwa idlozi lakho liuvalile umuthi umuthi awusebenzi. Kuwena angivumi le nto. Usho why mkhulu mhlawumbe? Phela umuthi mina kufanele ukuthi mangumukha noma ngusebenzisa ngiwenze ukuthi lo muntu engimnika wona akwenzeke ngenkani lento ayifunayo. Uze kimi ngoba usuke sezamile. Uma kwamina futhi ngiphinde ngihluleka ngimnika siphi isithombe. Ngisusakuwona umuthi lo muthi uyakhulunyiswa wazi umuthi uyakhulunyiswa udlulise futhi ziwumake lezi zinto zasesigodlweni. Okay ngoba kunamadoda phela. Okufuna adlule ku umuthi uma ukhipha adlule ku asho ukuthi lo uzoshaya mfana mushayela. Mina ngisuphuma esigodlweni sengazi ukuthi ngiqedile ngawo. Ingakho nje ngisho emacaleni ngisengazi mina ukuthi awekho umuntu okuthethe isicala. Olibheka icala mkhulu? Ngisuye sengazi ukuthi akekho umuntu lecala ngikuthethe nje ukuthetha. Hayibo. Ngoba yonke lento iyabukwa phela. Uyisethe wena usuke sewazi ukuthi okay mangenze kanje ngiqedile. Uyakwazi umuntu mafike lekhaya usho ukuthi hayi no anginayo into ethile. Uthi sinonke ngikwazi ukukusiza. Ngiyakwenza lokho ngoba ngazi konke. Kukhona engakwazi. Yini mkhulu specialize kakhulu kuyona? Imizi ivikeleke nokuqinisa abantu, amabhizinisi, imfuyo. Yona izinto engizaziyo lezo. Nokunye okuningi engize ngubale konke. Kodwa makukhona engakwazi ngiyakusho lokho ukuthi hayi cha lokho bawufakazi nje abantu esizweni bayazi. Khona ngibona la angazi noma ngirongini noma ngiyaphambanisa uneyinkawu, uneyinyoka, neyinyosi. Ya kukhona lokho ekhaya. Senzani lezo? Iphi inyoka? Isahambile iyodla. Okay. Yeah. Ziphi inkawu phululu? Ululu khona. Umbulele? Umbulela ululu Nkosi yami bese hlupha. Ukusiza ngalo wamuthi wenkawu. Besebenza ululu usize kutshontsheni kubantu egebengeni zokutshontsha. Inkawu yantshontsha. Ululu kwakuthi ngimphakele adle ngimbone seyontshontsha okunye ukudla lapho. So kulabo abantshontshayo. Egebengeni nje sifaka inkawu yami. So mkhulu uyakwazi ukusiza futhi labantu laba babamba le gebengu lezi ezisibamba imoto la. Engikwaziyo ukuvikela imoto yakho ukuthi imoto yakho ivikeleke. Kodwa futhi uyakwazi ukusiza lo ofuna ukuyontshontsha futhi. Angifuni ukuvuma lapho kodwa lo lahlekele ngiyamvikela. Yeah. Okay mkhulu ngicabanga ukuthi
Sikhavile okuningi for kwanamhlanje and ngizokuthanda ukuthi sibonge ithuba osinikeze lona sisho ukuthi sifikile kamhlaba iyalingana umkhulu wasiphatha kahle sizophinde sibuye futhi siyakuthembisa lokho masibuya la mkhulu uzongipha ibhodlela lani ke manje ngizokuphathela ibhodlela ibhodlela leli lizobe ligcwele umuthi kodwa umulibeke endlini libe empty manje le-empty yini mkhulu ngizobe senguchithile ngizobe sengiwenzeni phela ngithi yonke into la ekhaya isebenza ngebhokwe hayibo mkhulu phela njengoba ngilapha fanele ngazi ukuthi inhloso yami ukuphoqa impilo zabantu ukuthi asenzeke ngenkani wenza ngenkani hayi mina ngisancenga manje siphele isikhathi somncenga mkhulu yabona nje masenza into nje ukuthi sobona kusasa bengibatshela nje ngithi mina wangena la usukuyazi into eyifunayo hayi lento ukuthi uthi obheka after 7 days ungitshela uya omkhulweni uthi no kuzokwenzakala mina angiceli kuNkulunkulu ngikhuluma namadoda nje kuphela so nje mkhulu manje lento yeyipokwe kodwa ayiyona yini inkinga kumina ke sesenhlenge endlini Jesu Kristu cha angithi ngiyaxoxa naye okay uyasho ukuthi lalela ke mfana wami angifuni lokho futhi angifuni ukushayela umthetho ulandwe yimi uzozwa ngami ujabulise mina kodwa mkhulu imithi yakho ke noma ngifuna abantu bacaciseleke lokho imithi yakho enormal oyifakele wena iyipokwe ngokulapha akungi-affect lokho ngoba phela akusona esama ngithi mina ngisebenzisa umuthi akukona ukuthwala lokho so ngingafika ungisize nanoma ngabe yini nguthathe lo muthi ukuthi wena wenzeni angihlangene mina kunjalo nje njengoba ngiyakungihlupheke mina lokho ngoba umuthi nje umuthi ogeneral nje kunjalo singafuni ukuthi mangigaya umuthi kube khona umuntu obonayo okay ngoba once wabona into esihlanganisa amasakho umuthi uyogcina ngci ukuzala ekhaya uyogcina ngci ngenyangeni uma ungakubona indlela esihlanganisa ngayo umuthi ayi nizwele ke babukela ukuthi lekhaya akudlalwa ifuna inkinga bayakuhlukumeza abantu ufuna ukuba rich uciko umuntu mina ngathi ngifuna sibe rich sonke angizocizela nje ukuthi sibe rich ufuna ukuba rich ushilo udoctor la obaba omkhulu uthi nje ngenkani siyaforce manje guys sesiyaforce manje kuyaforce manje asiseke isikhathi sokuncenga nesomdlalo siyahlupheka leminyango sambile hamba ukhuluma uthi obani banenyoka wena uyithathe ngani why not mawuyifuni ikhona lapha edanyeni ngakukhiphele yodwa hayi mkhulu siyabonga sijabulisa isikhathi sakho mkhulu siyabonga yazi thank you so much I think we're done bandla ngizohlonipha isikhathi sakho mina ngingahlala nawe sixoxe but ngizothatha ukuthanda ukubonga leli thuba